awekuka alisayide namakhosi awuzenzele uyena wenza lezo zinto noma ungafunda imfundo ibengakaya imfundo ngaphandle kaNkulunkulu iyizeleze imali ungasaplayisa lonke ngemali ikhithika njengemvula njengeqhwa emoyeni kodwa uma ungenayo uNkulunkulu imali ayikwenzeli lutho ijika ibe sokuyilengisa mali wena thatha uNkulunkulu uphile thatha izwi lakhe liphilise ngakake nama-Friday haleluya siyambonga uNkulunkulu haleluya awu ukukaya ama-Friday akho ngakhohlwa akuthethwa amacala sini uyangizwa isesontweni ndanikhulumisana niyadelelana kodwa kuyayiwe ezulwini ngomfika khona masibona so chotha le nto ayikho into yoyithetha ezulwini wena uyakwamukela ukuthi wenzeni akho macala akho jaji lapha akho lutho uNkulunkulu uJesu ebehlele ehlalweni sakhe misela mehlo ami yesi ebulapho usizo lwami usizo lwami ulapho usizo lwami luvela uyinkosi yamabandla amkhonzayo ezulwini amkhonzayo ezulwini. Bonke kumphathi ohlele isikhathi sokuba ngikhulume ngomakhelwane. Umakhelwane wami lo esuke naye eqaleni kwenzela inkinga masuka la ngasasuka saya emoshwali siyafika emoshwali sifika umntwana usentshontshiwe umntwana usentshontshiwe umama mesibona umama uthi umntshontshiwe umntwana uyaphuma uyabaleka ushiye ama-details akhe ngaphakathi siyabuza ukuthi umakhelwane ubaleka kanjani mengabe ethi umntwana owakhe kwazi kwadingeka ukuthi kulo mama ene kwenziwe ama-DNA kodwa kube umntwana owakhe ngoba kwazi ukuthi umntwana owakhe umama kodwa lo omtshontshile uyena ongakwenziwa ngama-DNA. Siyabonga kakhulu mphakathi wasoyilo Fountain ukuthi nisibambise sibonge kakhulu uKhozi FM esikwazile kube sikhulume ngomakhelwane wethu on air nakwa-TV kwathuleleni ukuthi sikwazi nokuphumela obala kuze uNkulunkulu namhlanje nasiyakwazi ukuthi amathambo akamama uMamthembu azokwazi ukufihla ngesizotha umfana kamama uMamthembu okuselokhu ashona ngomhla 26 January until kuze kube imanjena. Namhlanje siyabonga kakhulu ukuthi naye MK ingenelele kakhulu MK kona konke nje size sifike kothuleleni siye Khozi FM kungenxa ye MK ekuyena esixhasile endaweni sithoni noma sibone ukuthi nathi singqendekile manje sanyakaze sahamba sifuna ukuthi singathola usizo ukuze siphumelele ngoba le nkinga ibinkulu ibe kuyinkinga enkulu ngoba ibisixakile lento ibiphakathi kwamaphoyisa iphakathi kwasemoshwali ngoba zonke izinto besiphume emoshwali ngoba uyasho umama ukuthi amen haleluya amen amen mzalwane haleluya
Dumisa hlabelela nawe Ngisenkonzweni yokudumisa hlabelela nawe Sabe nomza Ngisenkonzweni yokudumisa hlabelela nawe Hlabelela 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 nawe Ngisenkonzweni yokudumisa hlabelela nawe Asuke ngokushesha kuyena. uThemba Njilo lo ngiyanibingelela abantu baseMzansi umhlaba wonke jikelele. uThemba Njilo lo kwi-Themba Njilo Foundation Induduzo Funeral Home. Namhlanje nake silana eWillofontein emndenini wakaMthembu Samba neThuleleni ukuyibona abantu enibaziyo ke abavusa imfihlakalo futhi abathanda ukuqhakambisa nokwenza abantu bakithi eMzansi into zabo zihleleke. Sithi njena ke size ngomsebenzi onzima kakhulu eniwazi kahle ukuthi la ekhaya badlulelwa umndeni uThembu ngenyanga kaJanuary kuzoba imanje engafihliwe ngobudedengu nezinto ke ezisalandelwa ngokomthetho ke ezenzekileke emamochwari ethu eGovern Mochwari. Kodwa ke sizothi njena ke ake sizomndeni ukuthi uthinike umama njengoba sikhona ke lana ke eWillofontein. Sanibona emsakazo ngibuzwa bene. Sanibona emsakazweni. Ngibonge kakhulu ingane zami. Usele imilomo yayinkulungwane. Eyokubonga ngoba ngibingaziphela. Ngisanoyithola le ngane ukuthi alimzanga nengisiza. Ngiswele namadlutha. Ngayenza njani? Ngendlela ngijabule ngayo enhliziyweni yami. Jabule kakhulu bandla lisebenzile. Ngizibongela kakhulu. Umama ke siyaxolisa kakhulu njengoba nizwa njena ke izwi lishile ukukhala nenjabulo ukuthi ekugcineni sekukwazekile ukuthi eneke amathambo akhe awabone ebekeka ngendlela okuyiyona yona. So ke uthinike kwabakaThuleleni ukuyibona ke abakwazile ukuyenza lento enzeke ngoba ke nginesiqiniseko iminyaka ibisazoba u5 kungenzeke lutho. Ngibonge kakhulu mina. Nabe bakaThuleleni ngicela ngabonga kakhulu. Swele imilomo ezikubonga ukuthi ngabonga kanjani. Indlela bangisize ngayo uphumula indoda nokuleyo usebenze kakhulu bandla kungatshela nayikwazanga ukwenza lutho nje ngoba sasa simele naye umdondo ngaze ngacabanga noSathane ngani ngenxa yokudinga kakhulu emphakathweni yami. Ngiyabonga. Yebo bantu baseMzansi umama uyabonga kakhulu akuyona into encane ukuhlala u5 months umuntu wakho ungazi ukuthi yena ukuphi kwenze njani nawe isimo kusona kufanele ube njani uhlale emakhandleni noba ungahlala emakhandleni usiphathe ngaluphi uhlobo ithambo lakho lingabeka. Siyabonga nje nomphakathi nabonke abasukumile ukuze lento yenze ngoba nginesiqiniseko ukuthi uma yena weselahla ithemba njengoba esho ukuthi wesecabanga into eziningi. So ke umphakathi siyabonga abantu baseWillow nabo bonke abagijimile abakwazile nje amaqhawe ukuthinta eThuleleni bathinteke neNduduzo Funeral ekwazile ukuzowenza wonke lo msebenzi wayindlela okuyiyona umzimba wabeka ngesoda. Ngizona nje kodwa kubantu baseMzansi noba ngabe ukuliphi khona noba ngabe kwenzekeni enza isiqiniseko sokuthi uyasukuma
umuntu oseduze kwakho uyambamba umusa phambili ukuze izinto zethu sonke abantu basemzansi ziqhakaze, ngoba uma umcindezela umuntu oseduze kwakho ungamtakuli, ungalwenzi usizo, uzicindezela wena ngoba ukuqhakaza kwakho nokuvela kwakho akusoze kwenzeke. Ingakho sonke abantu baseWilo siyabonga nokuza nje nonke nizolibeka leli thambo ngendlela okuyilona lona. Mawami lokugcina useqedile. Ngibonga kakhulu bantaba, ngibonga ngazuthi ngobonga ngani indlela nje ngijabule ngayo enhlizweni yami yokubeka umntwana wami endaweni yakhe, ngikwazi ukuthi nami ngibone lapha alele khona, angazi ukuthi ngathini ukuphele konke ubengise ngashalisa ngendaba zokukhala, ngingazi ukuthi ngizokwenza njani. Kodwa-ke abantu bakaNkulunkulu bangisiza bandla, bangikhombisa ukuthi nali ithambo lakho ngcono lithatha usulibeka kakho. Ngibonga kakhulu bandla konke nabe bangenzelile, ngibonga kakhulu, ngibonga kakhulu kabi. Usele imilomo ezikulungwane ngibonga ngamanje ayikho. Hayi mama Dlulisile, ulibonga kakhulu nasemphakathini waseWilo nabo bonke nje abezile-ke bazombambisa nebandla elizile kuzokwakha le ndlu lenze yonke into yenzeke ngendlela okuyiyona yona. Siyabonga. Abantu basemzansi simukela njengamanje nakumama Makhathini obe usizo olukhulu ukulekelela nokugijima zonke indawo nje ukuze-ke umzimba nomsebenzi wala ekhaya kaMthembu ithambo labo libeke ngendlela okuyiyona. Mama Makhathini, awukubeke-ke nje uhambo lwenu. Uhambo lethu sahamba ngosuku lokuqala safica isidumbu sitshontshiwe. Umama kade kuyena wayintshontsha isidumbu sasilandela yena thina. Mangabe sicela ukuthi sibone lesidumbu bathi ngeke sakwazi ukubona isidumbu somuntu oyedwa sibe sibabili. Sathi sicela ukubona ngoba nathi silahlekelwe, abanye abalahlekelwe ngoba naye ukwazi ukulahlekela. Sithe ngesikhathi sesithi eseqede yonke umama esesayinile, sekusele ukuthi nje umzimba usulaye, umzimba usumele ukuthi awuthathe ahambe. Kuthe senjalo sathi siyobona isidumbu, umama usebalekile, useshiye yonke into, ama-details akhe, ama-ID, ilokhu izitifiketi. Uyasho umama ukuthi hayi ngeke lo msebenzi nje sebanjiwe, uyasho umama ukuthi lo msebenzi usebenza nomama wase-PP okuyena okwazi ukukhipha lama-details okuthi kukhona isidumbu la, khona wafona la emotionally osebenza ngaphakathi owathi khona isidumbu esilahlile, okwazile ukuxhumana nalo mama. Lo mama akavelanga nje wazisukela wenza lapha, naye lo mama esekhuluma ngoba amaphoyisa ayechaza ukuthi akakhulume iqiniso ukuze angaboshwa yedwa, naye aboshwe nabanye, noma bona bezomdedela mekhuluma iqiniso. Njengoba lo mama ayekwazi ukukhuluma iqiniso, azange sakwazi ukuthi wakhipha konke nje kwakukhona ngoba washo ukuthi hayi angizisukelanga nje lana, ngisuswe ucingo olufikile lathi khona isidumbu esilahlekile emoshwali yase-Fort Nape. Ngize ngifike lana ngizolanda isidumbu ngempela bekungesona esisaloya mama. Sibonga kakhulu wabakaThuleleni abasizile kuze sifike lana. Sibonge uKhozi FM, sibonge uBamjilo njengoba uBamjilo esekwazile ukuthi asichase ngawo wonke, nabo bonke nje abasezikhundleni eziphezulu. Inkosi izibabusise. Siyabonga siwumphakathi waseWilo. Amen. Siyabonga kakhulu mama, ngazi ukuthi uyibeke yacaca ngempela-ke. Inkosi yami kuselikhuni kuthina abantu abamnyama, kodwa-ke asithembe kuyolunga ilanga. Uma siyisebenza lento ngokubambisana izinto ziyolunga. Ngiyabonga. Bantu basemzansi, kunzima kulukhuni emhlabeni esiphila kuwo. Sikhuluma-ke noMiss Makhathini-ke lana kuyena futhi-ke oligijimele ludaba lala ekhaya kaMthembu ukuze kubekwe khona umzimba ngesizotha. Awuyibeke ma. Sanibonani. Kusetshenzwe kakhulu, saqala saya eThekwini kuThuleleni, sabuya lapho. Sithe sesibuya lapho kuThuleleni sesibuya-ke sesiza le Phesisley. Hhayi lapho-ke Phesisley-ke kwabakhona okusalayo okuncane. Sithe sisuka-ke okokugcina-ke ngci-ke nako-ke sebesithatha sebethi-ke asihambeni kusemakhazeni. Ngalelo langa nathi salala sijabule kakhulu sesimbona nomntwana womngani wethu, noma ayengaseyona leya nto, kodwa sajabula kakhulu lapho. Sabuya simnandi nje, laze lathi iphoyisa nje mangabe nje kuthiwa ilento i-undertax yeni ikhona ningamthatha namanje ngoba wayezothatha uBamjilo. Siyabonga-ke kakhulu-ke nakuyena uBamjilo, Nkosi naye usebenze kakhulu naye uBamjilo naye
efaka isandla uNkulunkulu engathi angamkhulisa nje akule ngoba uyabonakala ukuthi unosizo. Hayi kwabuya-ke kwaze ukufika lesikhathi-ke sokuthi-ke alandweke lapho-ke emakhazeni wabuye-ke wazongcwatshwa. Sibonge kakhulu bakithi, sibonge kakhulu. Nabanye bafakile bafakile nabo abaxhasile. Siyabonga nje engathi bangaphinde bakwenze nakwabanye abantu. Sekumnandi nje nomngani wami nangu siyalibona ithuna lomntanakhe. Uselala ubuthongo, uzolala ubuthongo obumnandi, uzovuka ekuseni nanti uyalibona ithuna lomntanakhe. Hayi siyabonga. Bantu basemzansi namaphethelo umhlaba wonke jikelele neqhawe lamlana ke uLindani Magwenyane naye udlala enkulu irole ekutheni leli thambo dlala kaMthembu lizobekwa indlela eyona ngoba kubangalula nje obathi uzuma ebiza nje oPlace Police Station abaphathi bakhona bekuliwa impi ngempela kuyona ke elidele ukuthi kuze kulungeke. Qhawe lami awukube ngoba buyigijima lendlela. Ngiyathanda ukubingelela kakhulu iSouth Africa yonke, ngiyabingelela bonke abahlali baseMpumalanga abahlali bonke nje bakwaZulu-Natal. Igama lami nguNdaba ngichaza ubunjilo Magwenyane khona endaweni yaseLofontein ngumhlali khona. Ukuqala nje kodaba kunemhlangano esiyenzayo engeyona yeqembu kodwa yomphakathi ngokulekelelana ezinkingeni ezikhona somphakathi kwabantu-ke esibathuzile ngokubakhetha ukuthi babe semandleni ukuthi ibona umasikhala ey'nkingeni zethu sikhale kubona. Kodwa-ke ngenxa-ke yokuthi kube khona ilekha mhlawumbe nokubambeka-ke kwabo esitweni thatha isinqumo sokuthi siwumphakathi sizosukuma silekelelane nabo ukuthi ey'nkingeni ezikhona esihlangabezana nazo singabahlali la khona singakwazi ukuthi sisizakale khona. Sathi sizophakama ukuthi nathi singabahlali silekelele, singahlali silokhu sikhala ngabantu abathize esibakhethile. So kuye kube-ke nemihlangano esiyenzayo ebihamba ngama-area ukuthi silekelela umphakathi ey'nkingeni, sithatha izinkinga esikhona njengoba umphakathi-ke wonke wazi, angikhulumi ngeMaritzburg kuphela endaweni ey'ningi, iy'nkinga zamanzi, umtshotshwa kwemfuyo nokunye emigaqweni ne-variety, ukuthi singenza kanjani ukuze sisizakale kulezi nkinga lezi. Kuthe-ke uma sisendaweni ekuthiwa kuseSoweto eLofontein kwaqhamuka udaba lwala ekhaya kaMthembu, kwakukhona umndeni wakhona uphelele nje uyonke wandlala udaba wacela ukuthi sizowulekelela ukuthi ngoba sisengamajaha mhlambe kukhona la singaqonqoza khona sibalekelele banenkinga la kuntshontshe isidingo sabo abangakwazi ukuthi nibasize. Yilapho-ke la esikwaze khona ukuthi lemhlangano sabona engathi iyasilekelela emphakathini, nomphakathi futhi uyalekeleleka uwonkana. La siqale khona-ke salisebenza khona udaba lukamama. Umuntu wokuqala esingeke siye simlibale sizombonga umfowethu uMpungose uSiyabonga ekuyena engihlangana naye edolobheni, sakwazi ukuthi sithathe ama-contact number yakhe ekuyena osithumelele kumfowethu uThuleleni TV ekuyena, ikakhulukazi esingathi uye yonke noma umgogodla walolu daba obekade sithatha esixhumanisa nabo bonke abantu esingathi wazana nabo neminyango ekuyiyona efanelekile ukuthi ugcine kusizakala lo mndeni wala ekhaya namhlanje. Siyabonga kakhulu mfowethu uThuleleni, ngike ngakusho la ngaphakathi enkonzweni ukuthi babalulekile abantu abafana nomfowethu uThuleleni ukuthi engathi bangachaseka South Africa ngelinye ilanga ngoba babantu othi uma ufika kubona ungenalutho kuyinto nje edelelekile, but kodwa yena ukafike lapho athathe alalele udaba lakho akwazi ukuthi noma engenalutho naye esandleni angqongqoze lapho la angangqongqoza khona, ngoba sila sikhona namhlanje umfana ubekiwe la namhlanje ngaphandle kwakhe kube akakwazanga ukuthi a-expose udaba mhlawumbe ngaba asikho la sikhona. Siyambonga kakhulu sithi uNkulunkulu amgcine amkhusele i-TV yakhe, siyafisa ukuthi ilekelele nabanye abanalezi zinkinga ezicishe zifana nalezi nezinye ezahlukahlukile. Siyabonga kakhulu mfowethu uThuleleni, siphinde sibongeke kakhulu. Lo mzimba ngaba awubekwanga umuzi wale khaya ubungathathi entweni, kuwumuzi nenkosi yami esingathi ufana nayo yonke imizi exakekile, so kade bengenabo abangcwaba. Sibonge kakhulu baba uThemba Njilo
we-Injilo Foundation siyayazi kakhulu, elekelelayo kakhulu esikoleni eMaritzburg siyayazi. Siphinde sibonge kakhulu ngabangcwabi beNduduzo Funerals, siyabazi kakhulu, sikhulele phambi kwabo iNduduzo Funerals sibona ilekelelo bamndeni siyamazi kakhulu. uNkulunkulu nomuntu omusha kuningi South Africa idanga, ufuna ukuthi Maritzburg South Africa sesiza abantu abaningi kakhulu. Siyambonga kakhulu bamndeni, uNkulunkulu akubusise akugcine ungapheli ngalenhliziyo yakhe onayo, qhubeka usize nabanye. Abantu bayadinga ukusiza abantu base-South Africa, imisebenzi ayikho, okunalokho isimo sisanda utheni esibenzima. Abantu abasondela kunina siyacela, nabanye abangakakwazi ukuthi balule isandla siyacela ukuthi balule izandla la kumele balule khona kubantu. Umphakathi wakithi eSouth Africa mawusizakale uma ukuthi wena uNkulunkulu usekubusisile wakupha amandla. Siyabonga kakhulu babunjila, sibonge kakhulu mfowethu uNkululeko Mshengu ekenguye obekade lekelela kakhulu ungumhlali waseWillofontein lesingathi uyinqola yale mhlangano ekhona abamjile bekade siyenza ngaphakathi. Bekuthi masiphuma simemezela afaka upetrol emotweni esimemezela ngazo, nangakusasa ekuseni ngelanga lomhlangano siphume kumenyezelwe uye okhokhela zonke lezo ndleko lezo ebekade zenzakala. Siyambonga kakhulu ukuthi uyena umuntu okwazile ukuthi agijimise umndeni wale ekhaya. Ukhozi FM siyabonga kakhulu, Blessed Slayer Police Station siyabonga kakhulu. uNkulunkulu anigcine engathi ninganyusa amasokisi ngoba ukuvezile umfowethu uthuleleni ukuthi neziningi lezi zigameko cishe zifana nalezi la eBlessed Slayer ezenzakalayo zomntshontsho kwemizimba. Uthola eminye imindeni igcina ingayingcwabi. Ngomunye nami wabo nabo lapho umfana wasekhaya kabhuti wami omncane kuna 3 years engaziyo ukuthi washo lapho, kodwa kuthiwa makuvela lolu daba kuyacaca ukuthi laba bantu laba bakhona la eMaritzburg bayadominate benza lobugebengu lobukhona. Siyacela ukuthi iPlessis Slayer Police Station kuLob Street siyacela ukuthi baphakame bangahlaleli lolu daba lo. Siyabonga kakhulu asiphezi bafethu, uNkulunkulu anibusise kakhulu. Siyabonga kakhulu bantu basemzansi. Bantu basemzansi namaphethelo ngineqhawe lami la, iqhawe lamaqhawe elizoyibeka ngoba ke elinye lamaqhawe eligijimile lendima ke uzosithula ngendlela azithula ngayo ke bese yalibeka kude. Siyabingelela ababukeli bonke. Siyathanda ukuveza ukuthi bengelula la sisuke khona ukulekelela lomndeni, kodwa ngenxa ukuthi sekhona sebephambi kwami wayinjalela ukuthi sisuka phi nale nkulumo. Ngicela ukuqala ePlessis Slayer. ePlessis Slayer sicela ukubonga kumacingwane okade ejudwe ukuthi asingathe lo daba besiphethe kahle. Asikaze siubone unqa wakhe noma ukucasuka kwakhe noma kuthiwa sifona ngasikhatsini. Mase sibonge nakuKennel Kunene ube gentleman kakhulu kulolu daba. Noma sesilande iThuleleni TV nomndeni wasamukela ngezandla ezimhlophe. Siyabonga kakhulu kuPlessis Slayer. Mase sibonga kakhulu kuThuleleni TV. Labantu abalali and abasikhokhisi ngisho isenti. Ingakho sithi Mzansi iThuleleni TV kufanele kungayo yona ethola iy'nsiza kusebenza kulo msebenzi abawenzayo. Siyayazi history yabo and sesizibonele ngamehlo ukuthi bayabantu abangqongqozayo kuzwakala. Kwathi noma sekunengqinamba usekhona ePlessis Slayer wavela wafunela ubrigadier uNgcolosi and indoda esisihlonipha kakhulu leyo eyenza kwabalula khona 3 days emva kokuthi sesifikile khona sesifike neThuleleni TV. Sibonga kakhulu nakubaba uNjilo weNduduzo Funeral Service. Ngilenza one call engangibonanga wathi ayiqhawe lami sizokulekelela ukuzongcwabisa lo mndeni ongathathi intweni. Siyabonga kakhulu nomakhelwane abasixhase ngetende kaMakhathini nabanye omakhelwane abasixhase ngetuli. Siyabonga kakhulu nje nomphakathi waseWillofontein. Sithi ayiphakame iWillofontein, sibonge nabeqembu leMK abasondelile ukuzolekelela ebaleni ngezinto zonke. Siyabonga kakhulu. Sithi awuphakame Mzansi, awuphakame Thuleleni, Induduzo iphakame. Siyabonga. Bantu basemzansi namaphethelo ngithi angibonga kakhulu nje usuku namhlanje selize lafika umndeni wakaMthembu ukwazi ukubeka ithambo labo ngendlela okuyiyona yona. Kodwa konke lokhu kwenzeke ngokusebenza ngokubambisana. Uma thina abantu singakwazi ukusebenza ngokubambisana, singayekelani singahlekani, siyonqoba soyenza lento nje ibe lula kakhulu. Bantu basemzansi sibambaneni.
Zonke ngibonga kakhulu nje Ithuleleni and sisuka kude neThulele noMdu ziningi izinhlelo nezinto esesenzele ukushintsha impilo zabantu. Kodwa ke ngeke kwaba nje na ke elungeke kuKhosi FM. Sithi siyabonga nje uKhosi FM le program ekhona ekuseni kaMdu engathi ingaqhubeka ngoba iyawenza umehluko empilweni zabantu. Silibeke ngesizotha ithambo lakaMthembu and bakhululekile bazolala nobuthongo. Akudlala ukuthi kungaphela inyanga ezinhlanu umuntu wake ungazi noba waphilela lapho noba kwenzakala nawazi noba kufuna uzila wazi noba kufuna wenzeni. Sithi siyabonga nomphathi wonke osewilo na wonke amaqhawe amagijimile enze lo mcimbi waba indlela uyona sithi siyabonga basemzansi.